a fighter. Fighter no one can. Fighter no one can stop the fire. Fire yet is burning in my. What up guys, this is Versatile Melody Show. Le gama lami Bulindo Kuhle aka Indoda kaCelemba abanye bamazibo Soul Poets. Lana siseshaka Marine sihle nomfowethu lana uzozazisa ukuthi ubani igama. Ngibone nje umsebenzi wakho omuhle lapha le perform. Ngibingelele. Yeah, mfethu nami ngibingelele. Yeah. Indoda bayibiza bakhathazele Jesus. Akhathalekile kancane kodwa igama lami mfethu Thabani. Makamacala. Kodwa ke ukuhamba athole lika 5 minutes ayinaye nalo namhlanje nawalo thize kodwa Ngiyakutshela nje ubatshela nje abanele emakhaya ukuthi kuthini nomlando wa 5 minutes leqhamuka kanjani lo gama lelo ubatshele nje abafisho bayafisa ukwazi sena iqhamuka leli gama lithi 5 minutes lithi lihlane imizuzu ngokulala eklasini lesibalo ngoba ufuna ukuphupha impendulo zomsoco Zishiya lapho ngoba nizweleke bakuthi mina ngizwakala uthoke mina zishiya lapho manje ke bafuzi ngiyabona lapha nisase stage uperforma ingoma ezimnandi usuyayishayela isimnandi nathi kuthola imkhono wekati bizwa ngani bathi kuphuma kwelanga kwaziwa yimi ukushona kwalo futhi kwaziwa yimi Jaja gave me a day so I'm nothing to complain about ukuphuma kwelanga babeka sathane kodwa ngazi ukuthi inkostile babeka sathane uthi kwafika kanjani ukuthi babeka sathane kodwa ke bona lokho abakushoyo mina ngathi isiginci yabo so yeah she's everything manje bafuna ukwenzakalani nje basibona stage nawushaya into yakho bekwenzakalani awusitshele nje sela bangazi uyobona lapha stage namhlanje phela so futhi indaba indazi yakhe yestage futhi ke njoba artist ngoba nesivumelana phakathi kwamathi njoba until the end of my time isikhathi sami siphela ngo-October kulo nyaka ngiqale ngo-November so iziphi iy'nsuku utholakale ngazo mhlawumbe senzele ukuthi abanye ababukeli ababonayo bezokuxhumana bebona le video le hayi iy'nsuku engitholakala ngazo lana bayasho bona abala eShaka Marine ukuthi ngizeni bese ngiyakhona ukuthi ngiwakhiphe lapha ey'nkundleni zokuxhumana posta ama-date la ngisuke khona ngisho ukuthi ngizobe ngizeni so-ke abalaleli emakhaya-ke bangakuthola kuphi ukuthi nabafuna ukwazi more Mr. 5 minutes ya Mr. 5 uyatholakala ngiphethe ey'nkundleni zokuxhumana Facebook Hero 5 minutes ngathandela 5 minutes 5 noyigama asike space Instagram Thabani 5 minutes konke nje 5 minutes bese kuthi TikTok 5 minutes 210 awusithi hlephe labalaleli emakhaya isukaphi le nto nokuphatha isiginci isukaphi le nto yaqala umngakanani sithi nje kancane sikhala muzi before sirephe up hey yabona isiginci sisuka kude kakhulu mina sengingayikela phezulu kodwa isuka kude kakhulu ngoba hey zovela uma ngikela phezulu umkhulu wami umdlali wesiginci ngaleyo ndlela ngazi noma ngafuza noma ngavela ngapractice masengiyenzeka kodwa ngiqhamuka kuvele i-background yami ama-musician noma wami musician ukwazi ukudlala ama-keys so ngenxa yesikhathi bethu ungathi nje laphana kwiciko noma umuntu osakhula kule ndima le art amofisana ushaya isiginci naye nokusenavelele aperforme abuke ababukeli abe nehlelo nje eziningi ezimqubayo njengoba nawo kade wenza ukhele nezinto ezinhle emnandi ehlabusayo ehla njengothi izinyosi bathini nje umlaleli lapha ekhaya noma uthini kubantu abafisayo ukuthi benze njenganawe ngingasho ukuthi yonke into mina iyenzeka ngesikhathi yonke into everything is possible uma ukuthi umuntu ufuna ukuba u-best kumele enze u-best ngoba kuthiwa impopoma iqala ngecothe elilodwa ukuthi kuthiwa this is a waterfall starts with one
Well, I'm a fighter.